wayebusisekile nakho konke enayimfuyo kepha wathi kwalahleka konke wathi umkakhe thuka uNkulunkulu wakho wathi mina ngeke ngithuka uNkulunkulu wami ngoba ngiyamazi umhlengi wami umhlengi wakhe uyamazi ngoba wamhlenga ezimeni umhlengile gula umhlengile sebhekene nokufa kepha wahlala uJobe ngoba wayelazi athandana uhlale athandana njengomuntu omusha ufuna uhlale phansi uyimbuze ukuthi nanoma sekunzima endleleni ngoba ngizosho ngelanguage yanje ukuthi ayikho washing zone. Yeah. Noma ngaba yini at the end of the day the Lord is going to dry out. Usohlula esimweni ngoba kunenhloso. Sihlushwa lento yokuzibuza ukuthi God why yini engayenzeki kuyenzeke khona. Ngoba intando yamele mina lentando yabelwe wena ayifani. Indlela yebo ikhuni singakhuluma sixoxa sibanga ukuthi mngani wami kunje kepha at the end of the day intando yami intando yakho intando kaNkulunkulu ayisoze yafana ngoba sabe endleleni with an assumption of knowing bese uhlangabezana nehamba ikushaya ubuyele emuva uthi wena uNkulunkulu wakho awumazi kepha lo nkulunkulu owawumbiza ekuqaleni umbize namhlanje hlale altarini ungashinji altar ngoba ialtar wathola linjalo uyolishiya linjalo boneke lapho kuka Luka Elizabeth noZakhariya babangabusisekile ngengane kepha umoya ingcwele wayehlela kubo wathi kubo ningabe nisakhathazeka ngoba isibeletho sakho sibusisekile sibusisekile isibeletho sakhe regardless of the time okudalelwe wena kuyokufika yebo you can have these thoughts to the depression and anxiety. You can have these thoughts and say, my age mates have pursued this, have pursued that. Kepha sakhe isikhathi mesingakafiki. Asikakafiki. uNkulunkulu uyamhlenga. Hallelujah. uJobe wakhulekela abangani bakhe. Konke kwakhe kwalunga. Akubela uyikhulekele wena. Kepha khulekele esithuneni. Hallelujah. Ngoba uyena ongabe uphethe ikhiya zakho Jesus angeke bomama athi uthi mama athi ngiyawubeka umphefumulo wakhe esandleni zakho uyawubeka apho wakhe wena wakho unabeke ezandleni zakho khumbula i-altari owayenzelwa yona ngoba lelo altari awusoze lashintsha lithi iBhayibheli mawungena egameni okhuleka kulo uyawuvala umnyango osemva kwakho. Yes Lord. Zibuze ukuthi uyawufana yini umnyama semva kwakho ngoba you pray and say God I repent God this God that uphinde ubuyele esonweni because you have the assumption of saying God is a forgiving God. Yamukela isimo ufunde kuleso simo bese wamukela umoya ingcwele usebenza. Hallelujah. Vumela umoya ingcwele usebenze nawe ngoba kuhle ukuhamba endleleni ukumesaba uJesu. Kuhle endleleni ukwazi uphilisana nabanye abantu nanoma umakhelwane sekokota mama ungakuncisha ushukela. Hallelujah. Ngoba ngithini ngiyenzeka ukuthi uNkulunkulu Hallelujah. Ngizophila angizazi izono zenu nami angizazi ezami kepha ngizosho uthi uhlale ethembeni uhlale altarini ngiyakusiza. Wakhuluma umama wathi inkinga sesihlusha ukhololo indaba isekhololeni akuyona ukuthi uyenza ngokuthanda nayo ke indaba ngiyayiphinda sihlusha ukuthi umuntu ngicela usahlela. There's a video I saw on TikTok wathi lo mfana
bengithenga ikota ye-30 rand. Kwafika abanye bathenga ikota engaphansi kwa-30 rand. Kepha bawathola kuqala. Come on. Isikhathi bathi ikhandlela uma uligobisa liyacisha. Kodwa nanoma usuligobisile, nanoma usuliphakamisile ikhandlela, kuyafika ivunguvungu zivunguzele nekhandlela. Zibuze ukuthi uyihlobo luni lekhandlela. Ngabe uvunguzela nomoya noma ngabe uyama. Ngoba intsha sinalento ukuthi because God didn't do it and God didn't say it, I will never participate in it. Nami ngelinye lamalanga ngizange ngacabanga ukuthi ngizoma kule ndawo. Kepha umoya oyingcwele ngawuvumela usebenze ngayo. Bheka nendoda enguJeremaya. UJeremaya wawuvumela umoya oyingcwele usebenze ngayo. Makawuvumela umoya oyingcwele ukuthi usebenze ngayo, wathi kuye yehlelwe emzini. Makafika emzini wombumbi wafika ukuthi yenze isitsha. Kepha wayengasithanga. Wakhetha ukuthi asiqalisele phansi. Boom, ukuqala phansi. Nalo uJesu selale esitulweni sakhe sokugcina. Nawe vuma uvuka. Uba kakushwa. Umvusile uLazaro. Umvuse ngokwenyama. Kepha thina sifile ngokomoya. Jesus. Ukuvuswa ngokomoya. Ngoba kuhle ukulungisa isinyama ngaphambi ukulungisa uba ngaphambi kokuthi ulungise isinyama. Ngoba singamakomisha avuzayo. Singamakomisha avuzayo. Lapho ke uthi uthela ijuze commission ivele lenza umonakalo. Vele lethu umonakalo bandle. Balethu umonakalo bandle. Sesiyakhohlwa what is the purpose of us being here? Mama vumi ukuba phezulu komoya engcwele. Okusuka ukhohlwa purpose. Hallelujah. Ngizosho namhlanje njengomuntu omusha ukuthi kuthatha umkhuleko wodwa ukuthi usuke kulesona hlelo ukuthi kungenzeka umkhuleko wakho hayi ukuthi awufinyelele kepha khulekele seceleni kwakho. Ngoba lo seceleni kwakho ngiyenzeka ukuthi uNkulunkulu omgabazayo. Ngoba sihlezi sikhuluma sithi the God lives inside me. But how can the God live in a very unfaithful person? It is impossible to please God. Kahle kahle akumelanga ngilinde wena mphathi ukuthi ungitshele ukuthi ngibusisekile ngoba sengiyazi ukuthi ngibusiseke. Yebo. Hallelujah. Ubusiseka kwami nokwakho akufani. Hallelujah. Hlala kuleso sihlalo uyihlolisise njengomuntu omusha. Hlolisisa ukukhona bakho, hlolisisa ipurpose yakho. Ngoba kuyahlupha ukuhamba endleleni ungayazi. Hallelujah. Uhamba uvukuze. Ikhandlela. Iba ikhandlela lasemsamo. Iba ikhandlela le-altar. Bubuhle, bububi, hlale altareni. Hallelujah. Hlala e-altareni. Kuyenzeka ukuthi isimo somzimba masifika sifike sivukuzele kepha sibongusa ngethanda thiye wasenzela. Cela inkosi theke umusa kulawo mazwi ahlale enhlizweni zena bethu.